I-Kaizer Chiefs iqinisekise ikusasa likaNozinto uBonhle Molefe ngokumnika inkontileka entsha yesikhathi eside lomdlalo oneminyaka engu-23 ubudala. Lesi sivumelwano sikhombisa ngokusobala ukuthi i-club isaqhubeka nokumethemba lo mdlalo owakhulela esikhungweni sayo sokuqeqesha intsha. Nangaphezu kokukhula kwesibalo sonozinto abafuna izikhali eqenjini njengamanje, uMolefe uchitha isizini edlule ebolekiswe eqembini elidlala kuMotsepe Foundation Championship, okuyisinyathelo esasenzelwe ukuthi athole isikhathi esanele sokudlala ngemuva kokuthola ukuthi amathuba eqenjini elikhulu eNacharena ayashoda. Ngemva kokuphothula leso sikhathi, lo Nozinto ubuyele kuleli qembu futhi ube khona ngenkathi kwamukela umqeqeshi omusha omkhulu Fernando da Cruz enkundleni yaleli qembu. Kusukela engene ezinhlelweni zokuthuthukiswa kwabadlali ngo-2019, uMolefe ubelokhu ebonwa njengelinye lamakhono athembisa kakhulu kuleli qembu. Njengoba ekhule kulesi sigaba seminyaka yomsebenzi ka-Itumeleng Khune siya ngasemaphethelweni, isikhulu seqembu simbona njengomunye wabaqokiwe abayinhloko bekusasa. Isinqumo sokunweba inkontileka yakhe siza ngesikhathi lamaqhawe aseSoweto ethatha izinyathelo zokuqinisa undwendwe lwabadlali bawo okugqanyiswa ukusayiniswa kwaRinaldo Lina obengenaqembu esuka kuSekhukhune United. Ngenxa yalokho, uMolefe uzobhekana nomshikashiko omkhulu wokubanga indawo njengoba ezolwela indawo ezinhlelweni zikaDa Cruz kanye noBruce Mvuma, uBrendan Peterson, uFiyantle Ntwari noLina. Ngokufaka isandla kulesi sivumelwano esisha, i-Kaizer Chiefs ikhombisile ukuthi isaqinisekile ngamakhono kaMolefe ukuthi angakhula abe ngu-1 weqembu wesikhathi eside phakathi kwamapali.